Uhawu kuzomela athole isibongo sakhe kuningi asamela kulungisa. Ingakho-ke nje ukuthi uHawu kumele asibonele ukuthi ungani mina ngamqhelelanisa naleya ndoda ukuthi ngamsondezi eduze kwakho yonke le minyaka. Kuhle ngoba uyasibonela ukuthi inhloboni kapenda. 1 2 3 4 5 Dlula ijele. Shayi, ngoba bucatha umlabalaba lo. Akubona umlabalaba lo. Uyasibona mntanami ukuthi umuhle kangakanani. Awuyidingi le ndoda futhi ungayivumeli ukuthi ibone manje ukuthi ikhukhumeza ukuthi hawu yenzeka intando yami sengiwinile. Akufuneka usibuka ukuthi phela ahlezi yena eyinikelela kodwa engatholi lutho ebuya ngakuyena. Kanti anginjalo yazi. Sakakazi kube kanjalo. Yazi ukuthi awuyidingi imali kwinto uNkulunkulu asuke kubizele yona. Phela udinga inhliziyo. Masiba manda. Yini manje le? Ufunani lo la? Lungile. Ngokuphuma nje kancane. Imizwa ethula wena. Funa ukukhuluma nawe. Lungile. Ngokuhamba nje isikhashana sami. Unyamalala nje ngisithele la. Wenza lamanyala lawo. Hey, la usheshile bobuto phuma imizuzwana ngempela nawe. Ungalingenzi ngisheshile wena. Wena umthetho wakho wena. Wena ucabanga ngiyadlala. Umthetho wakho wena. Ngibona nginhlekisa. Xolisana. Usepha. Phuma la. Uzafunani wena? Hamba dodi, thatha yonke lento yakho ukuyikline lapha enzansi. Yini? Nawe idrama engaka bhuti kahle takho kubela ungene lana ayikho right fanele nedecorum ngesikhathi. Ungazilungisa uzongitshela nedrama wena. Ungitshela nedrama wena. Ngifuna ukwazi mina. Hawu, lemfene le wena. Iyona nto oyenzayo yazi lungile. Bengazi ukuthi awukwazi ukukhetha. Kodwa-ke dawo idrama engaka nkosiyami ucansi besacabanga ukuthi siyaphi imizimba ishisa Hey lale angifuni ukwazi umzimba ishisa kwenze njani la? Uyanyanyisa wena. Hawu. Yini lo yenzayo? Empedeni wami Lungi. Kukho konke nje mashidi nami. Idrama engaka umthetho wakho manje na usuyiphoyisa lokugada ukuthi ngilala nobani mvela bayimlenze. Hayi kahle. Hawu. Ngathi wena awusangiboni. Wazi uyiphoxa kodwa. Wazi uyihlambalaza. Ulala nalento eyinuka intuthu. Yini wena lokuchazwe yini ndaba leyifuba enkulu lezi? Ayikho nje indaba yakho wena. Khohlwa awungizali. Hayibo. Thula uzobona wena. Ngoba phela mina ngisilima mina ngithi uhlaniphile wena. Futhi yazi kwawena uphume le nhlambelo. Manje konje uphume la. Ufuna ukukhuluma nawe. Yazi wazongiphoxa. Waze wangiphoxa. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Sekudala ngakudina awusithandwa sami Ukhumbule la ugeza amalanga amatala. Ukuthi mina uNkulunkulu wangiqalekisa ngalosuku engasalela wena ngalo. Uba kanjani wena? Awungitshela. Sho awuhlisizwe kunabantu lana. Yayelalela la wena. Ungasangitshela ngabantu mina nginandaba nabo. Wena ngempela uyazi ukuthi umntanami kumthatha isingathi esingakanani ukuthi eze lapha kuwe azosehlisa akhulume nawe kahle ukuthi wena umphoqe futhi awunandaba wena uyazi ukuthi umzisa umhlungu omngakanani umntanami. Hey wena Sholi. Hey wena, uthi uHawu ke wakutshena yini ukuthi kungani ngimphendule ngalendlela engimphendule ngayo? Noma wena ubona kahle ukuthi ukuza nje ukuzongihlambalaza la emphakathini iyona into ekuchazayo wena leyo. Uzongitshela noma cha? Lokhu ikukhukhumeza kwakho kuzokubulalisa ngelinye ilanga. Kunokuthi ufike la uzokhuluma njengomuntu ohluzekile, njengomuntu onengqondo, wenzani wena? Ukhetha ukuthi uzongihlambalaza, ukhulume nami ngathi ikhanda lami alisebenzi. Ungibheke kahle mina wesholiphi. Angibona ilabantu bakho laba bale kwantutu, uzokhwela uyidelikela kubona. Akukona endlela sisi. Manje uzongitshela noma cha? Cha. Lento phakathi kwami noHawu. Somchazela mina wami umfana ukuthi kungani ngingafuni ukuthi athathe sami isibongo. Bese wena
nake indaba zakho. Baba isho lipi? Angifuni isigcine nami sengiyibandakanya nabefundisi bayasikhathi samanje ngoba phela angifuni phela nami ugcina sengibukeka ngazuthi ngiyila abafundisi laba nje abagcwele yonke indawo abagcina bedla izimali zabantu. iKKC ngifuna kwazi abantu ukuthi ihlukile. Into ebalulekile mina ukuthi nje angifocus okholweni nalokuthi ngiguqule impilo zabantu ngikhulume ngezwi likaNkulunkulu ikona okubalekile ke lokho. Ya, uyabo mina ngiyayithanda le ndlela owenza ngayo. Yazofana nalabo abanye befundisi. Wena uthatha ukholo walibeka phambili, imali wasuyibeka emuva. Yazi ngempela ngazi ukuthi ifikile indaba ungamseka usibuku lento eyenzayo. Iyawenza umqondo. Yabona yayithanda indlela wena ucabanga ngayo esicabanga ngayo. Uyabona nje sinto eyodwa ke makunjani. Yabo the same WhatsApp group awuboni ke. Samba kahle lapho. Awuzwa ke? Ngiyakutshela Nkazimulo, ngiyakutshela mfethu. Sibanje oqotsheni. Ngithe manje ngiyazama ukuchaza. Wafela ngithi inhloko ngese lo muntu ngabona isibhamu eduze kwakhe ngazi ukuthi ngenze njani ke mina. Wena ke uyozukhishwa ibhamu nje. Yini Keja uyahlangela ekhanda lakho. Amantombazane emangaka Keja. Wayulala noLungster. noLungster. Awusizwe. Ayikilisi uzolehlisa. Awuzwa Keja. Uyazi lento yenzile ukuthi nomngozi umalana. Uzosibula ngizofa mina nawe. Ngifela ukuthi wena utokoze uLungster. Ngiyazi Nkazimulo. Nami bengazi ngenze njani mfethu. Hawu yazi. Awukahle ukukhulumela phezulu. Yabo angazi noma ngayidinga yini impendulo yalento le. Into engifuna ukuyazi njengamanje ukuthi uma 10 utheni mangabe ngibona. Ngicika uyangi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 yang
Hayi kahle wena. Hawu. Inkanuko lokhuluma ngayo. Hawu. Hayibo. Yabona wena. Wena. Yazini wena. Yabona wena mfana wami. Wena. Ngiyathemba mfana wami ukuthi uyimisele. Ngayo yonke into ezoza ngalento siqalelo siswana. Sizwana na? Hayibo. Mqondisi kanti uthunywa bani wathi ube bodyguard yami? Kwaphela ngimdala. Ngimdala kabi mina manje mqondisi. Wena. Sazokunquma wena. Sazokuhlinza wena nja. Sis. Nyanyisa kabi mina. Uzwa kecha. Yeah. Khathele. Hayi bekumnandi ngempela. Kodwa nje iMonopoly ngisabona ngathi ibingcono mina. Ngicela ukuthi next time asidlala sibuyele kuMonopoly. Ngiyathembisa ke futhi ukuthi this time khona ngimsola ukuthi uzothola induku. Hey mame. Hayi uma encane kodwa mina nobaba wakho sisazokhuluma sports kuzobe iluphi usuku kodwa soon. Yena usaba nje lencindezi engiyona. Uyazi ukuthi ngiyinkinga. Uyazi uphinde ngimthela uswazi. Yena awukhathaleni kanti wena ushawe ikhehla. Mina kumazi ubaba ukhuluma ngani. Sambeni sekhaya. Wazi kahle. Yes. Look. Hayi man. Ayikhonto engayizwanga kahle la. Longster, hayi. Cela ungichazele la. Ngathi kukhona engukugejile noma engakutholi kahle. Ubudlelwane bakho nomathendeni ni into enjani? Umfowenu noma mhlambe niya Ngicela ngiphendule phela ngokubuza umbuzo. Ngikuthini? Wena nomathendeni Senzani? Hayibo, suka manje ubhuti wami loya. Sikhule ndawonye senza yonke into. Besibhuda ndawonye, sihlala ngisho la embhedeni odwa. Qina umqondo wakho. Manje mawukuthi ke umazi ngaleyo ndlela ubeqonda ukuthini uma ethi ngibe nesiqiniseko sokuthi ngiyimele into engiyiqalayo. Asithi nje mangimazi kahle umqondisi.
Yabo mhla uzolobola ocela mhlawumbe inkomo ezu-50, double cap, ibhano, konke nje ne-washing machine uyifake nayo. Hayi, yabona ungasala impela uzolifaka nebhano engaphezulu ngoba phela ngisho inkosazane ezalwe ebukhosini ayilibone edlalayo la kuwo. Shone? Kanti-ke cha. Angimsolo ubhuti wakho. Ziyakufanela nje zonke lezi zinto ezibalayo. Akekho umuntu wesifazane ongaqophisana nawe. Masungibhuqa kanje kodwa kethu. Ngiyakubhuqela. Cha phela ukuthi enye into ebuhlungu ukuthi uthe singakufiki nje kahle emvuthweni wendaba. Wangena uma-10:10. Kusho ukuthi ngiyakoleta-ke makunjalo. Nje. Uphazamisekile. Hey, usho emadodeni ngoba phela mina ngiyindoda ethandayo ukuyiqeda into engiyibhekile. Sho nje? Awuqedele ngibona. Asambe. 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 Awusuka leni madoda awukho. Uyabona webhuti le nhloko ephekwa yimi ayizoba ulusha umfana ngeke usinike singaboni. Aha. Siqalile ngiyayizwa mina iyalushuzela. Ingoma yangemihla ngemihla. Yabona nje abantu base-hostel. Kwaphekwa. Sebelizwile. Uzwa ngayo. Gcwele ihostel ama. Hayibo. Kube wayini la? Ngiyazi ukuthi angidingakali la. Uma nje? Ngiyacela. Ngidinga ukukhuluma nendodana yami. We, lemfana. Ongithinta bhuti uma ngidinga. Ngiyazi ukuthi ngumuntu wokugcina ofuna ukumbona. Futhi-ke ngalokho angikusoli. Kodwa-ke ngiyacela. Ngidinga nje ukuthi sikhulume. Awucabanga ukuthi usugaqa amagula. Ukubeka wacaca wena ukuthi mina nawe simiphi. Akho-ke la kimi ufile. Le ndaba le ukuthi ngakunikeza isibongo ayiphathelelanga nawe. Kepha yonke into ibhekisela kumina. Ngoba ngithi ngisama ukukuvikela kuyo yonke into esindayo ehamba nalesi sibongo. Ilife. Impilo ngilemazile mfana wami. Ngishayile impilo mfana wami ngiyisehluleke mina. Ngihlulekile empilweni futhi iqiniso lihle. Kodwa-ke njengoba wakho angeke ngithande ukuthi nawe ukhulume udaba olufana nalolu la. Wena ufanele-ke ukuthi-ke uphile impilo yakho ngingabandakanyeki mina. Ngokungakunikezi lesi sibongo lesi. Ngizama ukukufikela mfana wami. Kuyobe kufana nokuthi ngikuthela ngamabhadi neshwa empilweni yakho. Angifuni ukuthi uthathe amabhadi wami uhambe nawo. Impilo-ke mina ngibonisile utalako. Ingibonisile utalako impilo. Ngalokho-ke angifuni ukuthi wena uhambe la ngihambe khona. Ingakho-ke ngazama ukukuvikela ngokuthi ngicele kuwena. Nawe-ke usungangibiza ngokuthi-ke ngubaba useless ngayo yonke into. Kodwa-ke la mina bengifuna ukufikela wena mfana wami. Ngithemba ukuthi ukusuka noma ukuqhela kuwena uyoba nekusasa nempilo engcono. Owami unembeza. Ngisula la. Angiyisole ngalutho. Noma-ke kungahamba kukhulunywa kuthiwa uBondo unjena. Yebo kona kubuhlungu. Kodwa mangabe kumele ngibhadale kanje ngokufikela wena. Sokwenza lo.
Wangagaxa lutho. Wanqunu umunwe. Yindaba wangagaxa. Buphi ubucwebe? Kanti yini lemthatha isikhathi eside kangaka? Hayi bo babekazi. Usibuku kuningi okwenzakalayo kuyena njengamanje and yena into ayifunayo ufuna ukubuyisana nendodana yakhe njengamanje. Angithi wena ene uthe uSibu walitshela lonke ibandla. Wabatshela ukuthi uyayifela ngawo. He? Manje okusele phela manje na ukuthi fanele afake iring emunweni. That is all. And then emva kwalokho indaba yakhe ke nebond yomntanakhe kuzoqhutsheka nayo ngendlela. He? Yini enzima lapho? Into ebalekile kuSibu ingane yakhe. Okwamanje futhi mina ke ngiyam-understand. Uyazi umthetho wakho uzosala ebhendini. Le ntombazane inento ongenayo wena. Inendodana. Lokho ke kuchaza ukuthi isase umndeni okwamanje. Lo wena ongawona. Babekazi, uMandisa unendoda yakhe. Akanandaba noSibu. Futhi ke bobabili bangitshelileke ukuthi kwakumitha kwaGeli kwasekuqaleni vele kwakuyiphutha. Kusho ukuthi vele yayingekho indaba yomjolo wami. Yazi sometimes angazi or unobudilulu unyana obuthizeni okanye unqena ukusebenzisa umqondo. Uyabona uma ngabe ungakulweli ukuthi uSibu afake iring emunweni wakho uzoyifaka kuloMandisa ndini. Hayi babekazi awukahle. How? Uwena nje owazi ukuthi izinto zithense kanjani phakathi kwami noSibu njengamanje. Futhi yonke lento yesimkazi yenzeke phambi kwakho ubuka. How? Futhi ke vele ngifuna ukumphusha uSibu. Hayi. Kona ngiyakuzwa. Kodwa mngani fanele ulwele ikusasa lakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyabona umuntu wesilisa uyohlala ngaso sonke isikhathi. Kunetha kunjani ukhetha igazi lakhe hayi intombazana. Kodwa futhi uyakwazi ukuthi abuyele kubaby mama wakhe alungise izinto. Uyangizwa? Aqale phansi amthande. And then wena uyobuka uphi lapho? Ngaphansi. Uyokhala phansi. Ngakho ke engifuna ukusho kuwena ukuthi vuka emaqandeni. Wakey awuvuki. Ummeli kwakuthenda. Yabona nje Geja into okugcina leyo ngibuza yona. Awume nje indawo yommeli. Yeke indaba yommeli. Into engimele ungichazele yona njengamanje Geja ukuthi wena wenziwa yini ngempela? Yini ekwenza ukuthi emantombazini amaningi kanjeni uyolala noLungster? uLungster Geja. Nkazimulo awume kancane. Mina ngibona sathi awuboni kahle. Uyabona uLungster akasona isixhonxhongo njengalomfowabo lo. Unenhliziyo enhle kabi. Unenhliziyo enhle. Wena. Hawu. Senenhliziyo enhle manje. Yazi kwamanje ngisacabanga ukuthi lo muntu lo Geja ungumfowabo kade sonke lesikhathi ngicabanga ukuthi mina angusoli phela mawuthi ubucabanga kanjalo ngoba nami yona into bengiyibona le. Kodwa yonke lento ayishintshe lento ukuthi wena udlale yini kanti manje? Udadewabo kulungile. Uyazi amajidi ukuthi awafuni wasisibabo kanjani. Esikakhulukazi uMathenseni. uMathenseni ngikacabanga ngabili Geja mengimela kubulala. Uzofa. Uzokubulala lo muntu lo. Ngiyakutshela mina. Lalela wendoda. Yabona uMathenseni usibonile okusho ukuthi useyazi. Kusho ukuthini? Kubalekile njengamanje ukuthi ngiyaphila mina. Hawu. Awume kancaneke nje ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngiyenzani. Akho mizo engiyifakile lana. Ngisondeza eduze kwakho kuze kube khona engudonsayo kuye. Sazi ukuthi yini abayihlelayo labantu labo. Kanti awuboni yini wena? Hawu. Yini umvikele kangaka manje lo muntu lo? Khona manje lo muntu usenenhliziyo enhle. Akasafani wena usuyamthanda lo. Ngimthanda kuphi manje? Ngiyakutshela mina usuyamthanda ngiyakubona ukuthi usuyamthanda. Ngokumsebenza kodwa nasokungasathi ngimthanda. Azwe Geja. Awukwazi ukusondelana kangaka lo muntu oyisitha kuthini. Lo muntu uyisitha sakho lo muntu. Uqala lo muntu Geja uzokusebenzisa wena. Uzokwenza ukuthi umthande. Ebengakuthandi nebekuhlukumeza. Iyonto ayenza wena njengamanje le. Uzofa Geja. Ngiyakutshela mina uzofa ufele. Qonqo. Ngiyaxolisa undindisa. Hey. Kaze ngoba angeze nendaba ezinhle.
Kahle kahle nje ngizosho ukuthi ibhizinisi liyadilika nje umthanga liqobo lwawo. Asikwazi nokubreaka even kwama-profit, abantu abasangeni, okusho ukuthi ukudla kuyabola. Siyakulahla-ke mase kunjalo. Lokho kokusela uma-10 ukufida la magova akhe, bathatha amabhodlela abizayo benze yonke into banaphaze beshiye bengakhokhanga kanjalo. Uma-10 uklema yonke imali engenayo, angikhulumi ngeprofit kuphela, i-income, isenti nesenti nje yena uthenali, ayilaka, anginayo access mina yokungena kuleyo mali. Angikwazi-ke mina ukuthi ngi-access ngiristoke, so nje angazi nami ukuthi into engizoyimisa kanjani leyo. Kubi, kuyabheda. Umbala ungitshele la mina yini ekumele ngiyenze mina njengamanje. Ngiyenzeni mina yini ekumele ngiyenze mina? Awu. Kazimula, cha. Ngiyazi ukuthi iyacika lento eyenzakalayo ndoda. Kodwa uyabona umkhulu wakho ulisebenzele kanzima leli business leli. Uyabona ikwanjomani? Ifana kwaMhlongo. Manje kulele mahlombe ukuthi ususe phansi. La likhona njengamanje. Lisimame. Libe ilento lesiyaziyo thina. Nje. Awukwazi ke futhi ukuflathela wendoda. Ngoba uma kwenza lokho isimo somele sibe simbi kakhulu nalokho esiyikho manje. Usho kahle ugeja. Yini bona ungahambi uyomtshela wena uma-10 yonke leyona? Yini kumele kube yimini uhambe uyomtshela leyona leyo? Ngikahle yini kumele ngiyenze? Kanjani sengichazile ukuthi vele kuyabhedala ekhaya. Ngiyixhantiseke mina ngibe seyindaweni ezimbili ngesikhathi esisodwa. Ngeke kumele kube wena ngiyacela. Ngazi ngayichaza ngithini lento. Kodwa-ke manje sengiya-understand ukuthi kungani abazali behlezi bethi iy'ngane zabo ziyafana namafutha okhopha-ke uqobo lwabo. Yazi lo mfana sengivele ngamthanda kakhulu. Angifuni lutho nje engamsusa eduze kwami. Kahle kahle ngibuza ngoma wakhe. Cha phela sinokuchitha nje isikhathi esiningi ndawonye. Sineze ngidlala no-Monopoly manje. Yini unasikhwele? Cha. Ukuthi nje Sibo, ngumuntu wakho. Fanele ngabe kuzo zonke izinto ozenzayo mina fanele ngabe ngiseduze kwakho. Kukuhle, kukubi. Kodwa manje sengizizwa ngathi nje mina ngumuntu wangaphandle. Awu. Uyazi uthi anginjalo nje. Ha, baba. Leli goli lishaya ungenya. Buka phela baba thatha. Hayi wena ngiyabona manje. Ya wena wazongenza isinoko manje. Ha? Awu, angithi ngisho ukuthi thatha. Buka phela. Yini ngathi isinoko? Yho mfowethu. Yho mfowethu. Ngithi isinoko manje mfowethu. Bala. Uyabona manje ngeke nisayenza lutho. Ngicela nje ukuthi ningitshele sizokhuluma ngani lapha. Mase ngiyaphuthuma ngoba kunomhlangano enginawo la emhlanje. Ngizathu ukuthi manje nina nikhomba ukuthi anilicabangeli kusasa. Yabona nicabangela imanje ngoba manje isaqhuba kahle. Kodwa kusasa kuzowenzakalani?